Egameni lika Allah onomusa onesihawu umdali wethu sonke umdala weinsuku kulenyanga le kaZibandlela ngisaqhubeka futhi ngikhuluma ngothando manje sengikhuluma ngezincomo zikaMiyeni encoma umakoti noma izincomo zikamfowethu encoma udade wethu noma izincomo zikaBhuti encoma usisi. Umncome nje mfowethu uyazi umncome mani yazi umncoma azabe namahloni yazi umbone sedlalisa amehlo yazi mani akhophozele abheke phansi ngoba ethukile naye ukuthi hawu kodwa Nkosi yami ngabe ngiyaphupha yini uyazi ummangaze wenze into angacabangi ukuthi ungayiyenza. Lalelaye ngufundise ukuthi umakoti wakho noma othandiweyo wakho umncoma kanjani. Umbuke emehlweni, umbuke enhlamvini zamehlo bese uthi sithandwa sami bheka umuhle uzuphinde kabili uthi yazi umuhle yazi niziphendule ngathi niyingane eniqala ukubonana esikolweni noma ecrash. Uyabona umncome manje yazi umjabulise unamehlo amajuba emva kwemvakazi yakho. Izinwele zakho zinjengomhlambi wezimbuzi owehla entabeni. Amazinyo akho anjengomhlambi wezimvukazi ezisanda ukugundwa ezikhuphuka zigeziwe zinamawele zonke kungekho neyodwa phakathi kwazo efelweyo. Hawu bakithi ncoma mfowethu hawu ncoma umntana omuntu wakhetha kweyiningi insizwa wabona ukuthi wena uyena ofanelwe injabulo yakhe afanelwe injabulo yakho afanelwe uthando lakho. Ncoma ke mfowethu naye ezohlala ejabulile. Izindebe zakho zinjengomucu obomvu umlomo wakho muhle. Izihlathi zakho zinezingxenye noma zinezingxenye ezifacalalayo nobuhle nje bakho izingxenye ngendlela ezibomvu ngakhona sekungathi ama-pomegranate ngathi ama-garnati. Uyazi uncome bakithi intamo yakho injengombhoshongo owakhiwe ngemihlobiso okuphanyekwa kuwo amahawu ayinkulungwane onke ezihlangu zamaqhawe. Amabele akho amabili anjengezixhumo ezimbili ezingamawele ensephe ezidla phakathi kweminduze lize liphole ilanga namathunzi abaleke. Ngiyakuya entabeni nasegqumeni lenhlaka. Umuhle sithanda sami umuhle ngayo yonke indlela oyiyo umuhle wonke umuhle ukusuka ekhanda ukuya onyaweni ukusuka kwesokunxele kuya kwesokudla okusuka phansi kuya phezulu okusuka ngemuva kuye ngaphambili. Umuhle mntakwethu umuhle sithandwa sami ngiyohlala ngikuthanda ngaso sonke isikhathi. Awu bafowethu ake sibancomeni ake sibajabulise ake umbone nje yazi emoyizela hey wena owabona umakoti ngalela yazi umkhumbuze ngalelanga leli uqala ukumshela futhi kuphi inkinga mawumshela ukumshela nje ngendlela vele naqala ukubonana ngayo angithi yabona ukumtshela nje ukuthi uzala abantu zebantwini gegela ntombi zonke ziyangigegela awukho ntombi yaqomnyamazana sikhona nenganaphendi yangena edisco yebo akithi nengana basket yangena emakethe noyishayela akayosi nosoyosila akayidli noseyidlile usedlica. Uyazi nje ukumthophe nje umntana omuntu naye umbone nje moyizele ejabulile ukuthi hawu bakithi hey yaze yasho lensizwa amadoda mangabe ukuthi umXhosa uthi ezompundu ezimapotyopoto ndithi xa ndisijonga ndiva umzimba wami ubethe double kick ndize mntakwethu ndize ntombi yakwethu ndimane ndisithi
manqa lisithi ngci kancinci uzombona esabuluka ethamba ebohla ezehlisa ezithoba ubona uthando lubhaliwe emehlweni akhe. Ngithe ngifundisa ngothando. Zinsizwa, thandani odadewethu, thandani ingane zabantu, bosisi bomama thandani obaba bethu, bogogo thandani omkhulu, bomkhulu thandani ogogo. Uyazi ugogo umbuyisele le emuva lesikhathi niqala ukubonana, umbize ngalela gama lakhe lelo umbiza ngalo, hayi lelo namhlanje ukuthi hawu usalakazi wena, hayi umbize ngalela gama azathuke naye. Bafowethu, ngithe ngifundisa ngothando. Kubo bonke engibanyathela amakhona kuma video wami amaningi engiwenzile, nxese bafowethu bekungeyona inhloso, kodwa namhlanje nje ngifundisa ngothando. Ake sithandaneni, ake sibathandeni abathandiweyo bethu, ake sibathandeni abantwana bethu, ake sibathandeni abazali bethu, ake sibathandeni omakhelwane, ake sibathandeni esakhelene nabo emphakathini, ake sithandeni ihlobo zethu, ake sibathandeni oanti, ake sibathandeni omalume. Uthando nje bafowethu into engiyibikezelayo. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.